kufanele ngibonge kuwe baba uKhuzani lapho angibeka khona ndoda inhle lento ayenza kimi ibekumele ngibonge kuwe baba uMagubane lapho angibeka khona izindukwana zenu zalahleka zalahleka buhlungu zalahleka nempini izindukwana zenu zalahleka nina benkosi nina besilo nina bakamdlokombane kulo lonke likaMthaniya kulo lonke likaPhunga noMageba ngicela ukuthi mina ngiphinde nginamukele kusona stage esikhulukazi Mlaba Media nemele mina akufonke shenkeshe umJJ Vete bafazi bagangile yonke ingazimqale kabi ngoba simqole inkomo yesithiki ngicela ukunamukela kulonyaka 2023 indaba enkulu ke indaba sizoyiqala ngendaba enkulu indaba yayo lapha neNdlamlenze unomgqa unomgqinga egqeba wayifuna nhloshana venhloko ayizi inhloko mawusuka madoda lensizwa ke iqopha umlando omkhulukazi ke nje eNingizimu Afrika wonke not for just umculo wamaskandi but umculo as large ngendlela ayenze ngayo iyancomeka kakhulu thina sikhule lapha na ke abaculi wamaskandi bengenawo amandla ukuthi bengashintsha amakhaya ngenxa yomculo bayakwazi bephile impilo emnandi ngenxa yomculo kodwa abaculi bamanje esikhathini samanje abafana noMkhuzani noMthandeni nabaculi abaningi sebeyakwazi ukuthi bashintshe impilo nje ngenxa yomculo wamaskandi siyajabula kakhulu ke lensizwa ke yasemandaba ke esiteketisa sithi inkosi yomaskandi ithenge ke imoto entsha ke imoto ka40 imoto engaphezulu nje kuka 1 million imoto futhi ebiza kakhulu imoto futhi ekhandwe kuwo lonyaka babili bathathu kabanayo kodwa ngizofunda istatement esikhishwe yona lensizwa umfo kaMpungo sesifundeka kanjena ke namhlanje kungu24 February 2023 ngiyaqala empilweni yami ukuthenga imoto engaphezulu kwe million konke lokho akona ukuhlakanipha kwami kepha amandla akho mdali ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi uvume nabantu bakho bangeseke emculweni wami namhlanje ngihamba ngeNew Gen Ford Everest Platinum 2023 V6 3 liter turbo diesel 4x4 le monto ifike ngolesithathu eNingizimu Afrika cishe babili noma bathathu abanayo entsha sha imonto enabo bonke ubuxhakaxhaka besimanje manje inamakhamera umzimba wonke icebreaker uma yoshayisa yenza yonke imikhuba ngithi kubona bonke abangesekayo ngithi ma Blue Nation nanka amandla yenu uNkulunkulu aze yanibusise siyodibana nge29 April 2023 eCalifornia lapho ngiyofika khona niyibone ngicela niyothenga amathikithi anegama elithi Khuzani eShoprite halala awusuka madoda ke umqhele nethawula usomlo le album ke lena kuyacaca ukuthi sihambe kakhulu isebenze kakhulu ke lensizwa yakwaMpungo sesiyayibongela ke ngicela ukuza uvo lwakho uthi lithini ke udlulisa congrats nangoko umlungu esengiluma ke kodwa ke udlulisa lapha na kuhalalisela lapha na ke insizwa yakhona le mandaba unomgqa unomgqinga egqeba umfo kaMpungo uKhuzani ngicela udlule ngo like no share no subscribe.